ungene ngenhloso kulomgodi bowukuwo so that you can warn others not to enter into the same pit. But you will find people leading others to the same pit they were in. Ukuthi ungenile kuloyo mgodi waphuma, akusho ukuthi wonke umuntu ozongena kuloyo mgodi uzophuma. Awuphumanga esonweni to encourage others ngesono, kodwa uphumele ukuzoxwayisa abanye ngesono. Ukuphela kwesono kungukufa. Uma encourage abantu ngesono, then ubathumela ekufeni. Unemphefumulo ezobuzwa kithi. Kunabantu Jesu azothi kubo, dedani kimi nina benzi bokubi, anginazi. Go and write your chapter, my brother, my sister. Phenduka. There is no chapter to write. Stop sinning. Uzaze ufele manyaleni uye straight esihogweni. Phenduka ezonweni zakho. Awazi yini ukuthi uma uhlulwa isono uyisigqila saleso sisono? Phenduka. There is no chapter to write. Stop sinning. Ngokuba isono umoya okuhlukanisa umuntu noNkulunkulu. Lithi iBhayibheli ububi benu bunahlukanisile noNkulunkulu, nesono zenu zibusithile ubuso bami. Ebathandekayo, ivangeli ukuhlukanisa umuntu nesono. Uma wamkele ivangeli kodwa uhlele esonweni, uphethe DNA kaSathane. Those who are born of God, they don't continue to sin. Lithi iBhayibheli, hamba ungabe usona, ngokuba uma uhlangene noJesu uthola umyalezo wokuthi hamba ungabe usona. Bonke abanethembe elinjalo bayazihlambulula, bayalahla impela konke okubabambezelayo, bayalahla nesono. Isono siyalahlwa. Lithi iBhayibheli uma sifunda kwabaseRoma chapter 6, asenzelwanga umusa ukuba sihlale esonweni, kodwa ukuba sinqobe isono, simkhonze ekulungeni. Ngokuba uNkulunkulu asimkhonzi sisemanyaleni, asimkhonzi sihleze enkanukweni, simkhonza sisekulungweni. Yibani ngcwele ngokuba nami ngingcwele. Liphi ibandla likaNkulunkulu elizomkhonza ebungcweleni, elizoba ngcwele ngokuba yena ungcwele? Isono sistripha off ubuNkulunkulu kumuntu. Isono sistripha off inkazimulo kaNkulunkulu kumuntu. Isono ngisone sisusa ubuNkulunkulu kumuntu. Akudlalwa ngevangeli, lafelwa. Ngokuba sinenkinga namhlanje, ivangeli lanamhlanje alisahlukanisa umuntu nesono, kodwa ivangeli lanamhlanje lihlanganisa umuntu nesono. Lafelwa ivangeli, akudlalwa ngalo, akudlalwa ngomusa. Okwamanje uJesu sengumeli wethu, kodwa isikhathi sokuba ngumeli siyaphela. Phenduka esonweni sakho. Phenduka, mawungabi isigqila sesono. Phenduka, repent.